Sejwale tse ke phusha ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta eh eh nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane. And uyangena la ungitshela nawe ukuthi singene se ukuphi u7 ngoba ufika uyi1 la. Mfethu ukuphi u7? Mana nawe songasathi umaskito manje amadlebeni. Ungazongitshela ukuthi ungazokurasela na. Funa umuntu wami uphi u7? Okay, yazi ngehlisa umoya. U7 besonke ngale basihlasela. Ngashaya two shot. Ngahamba. Wenzeni? Ngashaya two shots, two shots. Njengoba ngishilo ukuthi angazi ukuthi kwenzakaleni. Usho ukuthi ubulala umuntu wami wena. Wena ubulale indoda yami. Ngithi uphi u7? Ngicela ukuthi Angazi. ungangihlanyisi uphi u7? Angazi. Angazi. Ngiyasho njengoba ngisho ukuthi ngishaye two shots. Ngahamba. Ngabaleka. Awazi. Awumazi ukuthi ukuphi u7. Ngiyamfuna u7 and uzomkhipha. Uzomkhipha ukuphi u7? Uzomkhipha u7 la umshiye khona. Ngithe ngifuna indoda yami. Hela bhuti ngikhuluma nawe. Man, ume kancane. Lalela la. Awungithusi nokungithusa. Ayine lesi sibhamu samuntu wami. Umenzeni umuntu wami? Faka ibullet ebuchopho, yazi. Lalela bhuti ngithi angikusabi. Bafuna ukuyifaka ifake la. Kodwa yena u7 uzomkhipha namhlanje. Unenkani ungu-7. Yazi into engicela ukuthi uyenze manje. Njengoba ngingazi na ukuthi ukuphi u7 sobabili, mangilungise le ndaba. Lalela la. Ngifuna ukuthi uhambe uyombheka u7 yezwa yini? Ubuye naye ephila ngoba uma kungenjalo uzobulawa yimi ngalezi zami izandla. Jwayela. What if What if yena ufile? Like ngizokwenza njani? Ba re ke digapa metsi a pula ke selalane pelo e fokola selekane goba le nataba le sehlogo rato le nkane ba re ke digapa metsi a pula ke selalane Uma ngakutshela ngento eyenzakala izolo ka. Yo. Yazi izolo ebusuku uyangithola. Ngihlangana nale ntwana u7. Ashi ngayikhiphela leya pump yami le ehlala phansi kombhede yayicava ngisho. Ashi mfethu ngayikhomba kanje. Ase ngiyibambe kanjalo manje kafaka enye intwana ngazi ubani intwana leya yadubula phezulu. And manje mase idubula phezulu manje sekutholakala ukuthi u7 udubukile kinyawo. Yida sengibalele. Cabanga ntwana yami. And ngina 2 days ngalala endlini. Akunamuntu ocavayo ukuthi ngiva. Eish. Yabona njengoba ngihleli nawe kanje angikho safe mfethu. Ngiyazi cause le ntwana lezi ziva phansi zizongithola. Sho ukuthi nami ngakhabatheka. Eish. Uthi ublomene ezinja kakhulu. Ayi. Ah ntwana yami angikho safe. Ba re hloile so ke ba shebile shebile ba etsa nka ba re rata kante no ke ba shebile shebile and why morena why matla Ntate Modimo kopa matla. Ya. No man lenje isaphila lenje ibulala u7. Qeda winqanda manje la kodwa ingigejile. Ubalekile ayikho into engayenza. Kodwa liyofika elakhe. Sibonga. Ba kula ba fole iponatse batho ba kgolwe go tshepile kganya re bone re buse dira di sokologe ga masedi go tshepile gona re lela ho wena ntate gona go tshepile kganya re bona ho wena re thuse gona re sokologe re thuse tsela re di bone re thuse re dule fatshe. Wena yini inkinga yakho? Njalo ufika late njalo yini ngawe? Eish mana idlisa umoya Eyi, bengisebhizi. lalela lalela ungalokhu ungimoshela isikhathi lokhu ukhuluma izinto ey'ningi ubungifonelile wangitshela ayi ungitshela indaba engingayizwa insumansumane nje awuchazi yini lobu uyisho lapha efonini. Ebe ngisho lapha efonini ngithi ngiqeda kuhlana lo mfana lo bulala u7 kufanele ukuthi ubani umdeva. Umfana obulala u7 uchaza ukuthini uma uthi u7 ufile? Usho kona ukuthi kufeni u7 ngoba ngibona umdeva unte besinaye empini. Angizwanga kahle kahle wena ungijwayela kabi utshela mina ukuthi u7 ufile. Sibindi sakho sokuthi uhambe yonke le ndlela uzongitshela ukuthi useven ufile. Ngibe ngithuma ukuthi uhambe uyombheka. Kwayena lowo mfana uhlulekile ukumbulala. Wamshiya kanjalo. Yabona manje? Ngenze njani ebalekile? Manje ngizosuka mina. Ayi ngizohamba. Ngiyomfuna u7 mina. Ngoba wena since uhlulekile. Uyindoda enjani? Umngane enjani? Uyanginyanyisa. Ene uthandazela ukuthi u7 la khona uyaphila. Ngoba uma ukuthi akunjalo, I promise you will pay. Fuck. Ah, shit. Yes. Oh, ngiyacela bhuti wami, ngicela ukuthi ungiphindi. Thatha konke, thatha konke. Sizane! Relax man. Eish. Sambe man, ngizokutshela ngale out yakho no. Sambe, relax. Hambani. Kahle kahle uphi u7? Manje ungazongasela wena. Ngiyakubuza ukuthi uphi u7? Phethe mina. Ye wena ngithi uphi u7? Ngithi uphi u7? Ngifuna umuntu wami. Wenzani? Ngithi ngifuna umuntu wami. Wenzani? Ngifuna umuntu wami. Umfazi wami akangishaye kanje wena. Manje Yabona mina kumele ngife namhlanje. Uyangifaka noma uyangikhipha? Ngizofa. Futhi wena uzenzela ama easy target wala ekasi yini? Uzongijwayela kabi wena. Ngithe ngifuna umuntu wami. Uzenza chips yini? Ufuna ukwenza vukela phansi ufuna ukwenza I chase my dreams ufuna ukwenza ngeke ningimele ufuna ukwenza ngiyakutshela uzoyisola ufuna ukwenza enhleka ngiboni ufuna ukwenza yimi inkosi ufuna ukwenza yeah ufuna ukwenza senza kakhulu Ya yo ya yo Fishko. Khambani mjita. Hayi ngimnandi ngimnandi mfethu. Ah ngiyakuzwa mjita khambani ubakrene lo. Hayi ngiyalulama mfethu uyazi indoda iyaqinisela mos. Ah fili ngiyajabula ukuzwa lokho mfethu. Manje khambani ndoda uzimisele ukuyeka le mpilo yakho ndoda. Eh mfethu ngiyarila. Yey wena ubungisizela yonke lento uzongitshela yona manje. Hayi mfethu. Intuthu lento ongitshela yona manje. Cishe wadale kunakanye lapha mfethu. Endoda bheka yekela lempilo mfethu. Bheka lapha kuba ngivelanga ngabe nje usumashile mathamba amhlophe. Efishko. Eh mfethu. Bona ngathi manje lento oyikhulumayo mfana umsuzo. Ayikho leyo mfethu. Awungiphi into zami. Ah mfethu ngizokunika into zakho uphike. Isibala ngiphi into zami man. Afeli nazi into zakho mfethu. Letha, letha. Nawo mfethu khululeka. Uzosithola mfethu khululeka nelinye ilanga sohlangana futhi. Sokukhumbula amagama wami mfethu umashika friend mfethu. Sibonga. Buda. Njengendoda. Yakena mfethu ngaphakamisa. Showcase. Wena ungithandi ngoba ngathi awuzami mina ngeke ngikhone ngahamba ngikuthanda impela kodwa impilo iyabiza mina ngicela uthando nemali. Mama nje. Ngiyaphila mfethu. Kodwa ngiphila kancane nje yami. Yini? Shuthi manje ngimbonile lo mjita lo othi ubulala u7 mawusho. Wambulala. Bengizombulala ngani mfethu lo muntu ufika wangikhomba ngesibhamu bese ngitatazela ngingazi ukuthi ngenze njani. Ekhuluma nami izinto engingaziqondi efuna ukuthi ngithandane naye. So nje mfethu ngiyakucela ngiyakudinga ngicela ukuthi uze nje uzongisiza. Ngiyakucela mfethu. Ngikutshelile ngalala lo wazwangishaya ngempama ngithi. Amaphaphu bayaluya phezulu ngikutshela ukuthi le game angeke uzulunga. Ingakho kuthiwa amadoda ayipheli njengoba umfazi uhlulekile. Ayidli ishiye. Ngabe uyekile le ndaba ngayiqeda. Ayidli ishiye. Ngiyakucela. Mfethu. Ngicela ukuthi ungisize ngithole u7. Ngiyakucela ngicela lutho ngaphandle kwa7 mfethu ngiyakucela. Nangu 7. Shut up wena usuka la. Hawu baby yini manje? Sithandwa sami. Yeza kuwe sa. Baby. Baby masimba, Kade baby kunuka wena. Yini lamanyala owenzayo wena? Ngenzeni? Wenzani? Ngenzeni? Unesibindi sokungibuza ukuthi wenzani wena? Eh? Okwaqala unesibindi. Uyabona nje bomenayo la. Okwaqala ingibhidreyile. 2 iyona engishaya inyawo. Ngiyakwazi lokho. Baby uthanga akusuyena okudubulile, but umngani wakho lona. Mngane makunuka. Eh? Ngiyahamba mina ngizwa inhlungu la ngikhona. Wena ubhizi nakipite wena umngane wami, eh? Kahle. Kumnandi, eh? Waqeda ngitshela cha. Ekunuka wena. Lela. Kukuthanda ngiyakuthanda yazi. Kodwa ngiyangizomela amanyala mina. Ngiyaxolisa. Ukuhamba kwami. Yikho kwenza ukuthi wenze amanyala. Cha. Lela na. If uyangithanda. If you don't uyafuna ukuba nami wena. Uzoyenza everything engishoyo. Angifuni ukuphinda ngikubone uhamba nomngani wami ume naye. And njengamanje sohamba sobabili. Uzongilandela. Uyangizwa ngithini? Asambe. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Uyenza kanjani ke kanje? Ye wena ngikhuluma nawe uzobaleka empini man wena. Imana se. Angibalekanga empini. Impini impi yona yona esilandelele. Besingayanga empini besiyimele lapha. Wena, wena ubonile ukuthi kwenzakaleni lapha. Kuvele kwenzeka ama quick and hurrious. Besingaso ukuthi yonke into izoyenzeka, but now kuyenzekile. Wabaleka wena. Score post, score post wonke lo. Ufuna ngenze njani? Wena umuntu bophethe ikhali, mina bengaphethanga lutho. Eh, Ingakho ngibalekile. Awusho, lamandla akho lawo lawo wasebenziselani lamandla akho wena? Eh? Wasebenzisela ukubaleka noma wasebenzisela ukuba ngabantu bashaye? Eh? And two wena sa. Ngikubonile lapha. Necherry yami, wenzani necherry yami wena? No man. Cherry yakho ungangenzi manje ngathi ngibe yinyonyobele. Cherry yakho iyona engilandile lapha. Ingitshele ukuthi ifuna ukukhipha i-revenge. Cherry yami yenzani? Eh? Ungitshela cherry yami iza kuwe izokucela izinto nakho mina. Eh? Itsho ukuthi awusekho. Usho ukuthi angisekho emhlabeni. Oh uyajabula wena mangekho emhlabeni yes. Eh? Asimo nasa. Asingabi kuya ngami ngiqeda ngayo mara. Ah! Ngiyakudinga sa. Nami ngiyakudinga. My brother from another mother. Ngiyekela, ngiyekela, ngiyekela. But kwamele uyibhadalele lento oyenzile mfana wami. Ngani? Yayibona nje umdeva. Angazi udeva noma udevil noma yini. Imini udevil, imini useven. Kwamele siyithole. La siyithola khona. Na kanjani? Sinquma. Sikhipha ikhanda. Kunjani? Mfana wami. Uthi kumele ngiphuthume. Ubheke yami intombi. Kodwa ngaphinde ngakubona uhamba neyami intombi mfana. Sengizwile. Azoqhuma ama popcorn. Angekho amasidi mfana. Eh, and sejwale tse ke phusha ka ga gauta ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta eh eh nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane shapa mankokosane pula diana shapa mankokosane eh nkampa ka shegela bankopa pula diana shapa mankokosane tjena le jwang tshepa modimo tla fuwa le jwang tsatsi la tjhaba la di-yellow span ba ntse ba ipotsa ke tla fella kae ke phelela mmino ha ke robale.